Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umngwenye Nkomo Savukazi Mvuleni Intokazi Zala Mamkhize. Namhlanje ngivakashele sisiwami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani nanokuthi usahila yini. Sawona. Sawona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Ukhuluma noNosihla Mkhize ngibuye eMlazi kayo ngokuhlala. Ukhulela khona? No, ngikhulele eMayville sase-shift eMlazi. Okay, benjani impilo yakho sakhula? Ngikhule nje njengomntwana ngikhule kahle actually ngikhule nje ngihlala noma and bokumuntu onayekelayo shame Ubaba? ngize ngiyagrade so ubaba wami wadlula emhlabeni ngo-2010. Oh, askisi. So ubuhlala nomama nama-siblings noma ubuhlala nomama kuphela? Bengihlala nomama awazi wathola abanye abantwana after ukushona kwababa so sesihlala nabo ke sonke. Bo wena mdala? Yes, mina ngimdala. Njani nje kuyindodakazi endala? Kunzima ngoba isikhathi esiningi angithi la abancane kusuke kufanele befunde kuwena. So yonke wena into fanele uqonde. yes, yonke into eyenzayo kusuke kufanele ube isibonelo esihle kubona sokunzima kakhulu. So ke asikazivele sihlale phezu kodaba bakugila ngani? Emhlabeni. Hey! Azipheli. Okay, so isitori sami siqala ngo-2019 bengihlala eRes ne. Okay. So bengihlala eRes etown ngifunda eMangosuthu. So mangihlala eRes ngithole uGuy uthi uhlala eHillcrest. Okay. Isikhathi esiningi asikwakhe noma kubo sijwayele ukuhlangana ema-restaurant because kwakusa i-relationship yasaqala. Ngesayinto yes. Okay, yes. So okay, kwathi ngenye day wathi ofisa ukungikhipha nje because siqeda ama-exams kwakuJune ama-exams aJune aseMangosuthu wathi ufuna ungikhipha nje se-out. Okay, ngoba uhlala kudeke wathi asiye ka-restaurant thizeni esemhlanga ngoba usuke eHillcrest uzofika late ngifike ngi-order nje anything engiyifunayo uzofika esezokhokha. Okay. Ngifika ke okay. Nazo. Ngisuke ke eRes. Ngihamba futhi kuntambama ke yabo angithi yabo date night kahle kahle. Okay. Ngiqhole yabo nje ngibe muhle ngiyimisela ukuthi yabona ke Yaphuma ke manje. And yabo nalokho nje ukuthi nje yabona ama-exam aphelile i-stress asekho. Okay. Ngitaxify ngitaxify bese ngihamba ngemhlanga. Fika ngitshela uye ku-restaurant ethile okay. Athi khona e-restaurant kukhona umngani wakhe osebenza lapho. Uzongiphatha kahle nestaff okay. Ngihambe ngifike le restaurant thizeni. Fike ngene khona ke ngiqale ngi-order amanzi. Okay ngi-order ngizizwa ukuthi ngilambile. Indlela yaseRes shame. Kwenzakala. Yabo angazi ukuthi imali NSFAS iphela ngosuku. Ngalezo ikhathi ke vele. Kwakusa 1.4 ngaleza ikhathi 2019 kwakusa 1.4. Uyacabanga kuningi futhi kufanele sikuthenge ngale mali. So ivele iphele nje. Ke mangithola i-chance yokuthi ke ngiyakhishwa ngiyodla. Sisingayirobhi. Ngingazi robhi. Sisi ngiyakutshela. Mangifika e-restaurant ngi-order amanzi phela ngithi ngifuna abone ngathi ngiyilate. Ngi-order ke amanzi. Ngile ngithi uyeza athi yena obanje i-traffic ngala ngakophava. Vele ujwayela ngithi ukuthi siphume akhokhe ayikho inkinga. Sisangiphethe ekhadi nje. Wena Ngiyimina nje. Ngoba uGuy ujwayela ukuthi afika yenze lento. Okay, mangifika laphayana ngi-order amanzi ngiphinde ngithi okay so manje uthi ngi-order ama-starter ukuze mase efika ngiphinde ngi-order kahle i-meal ne-right nidle senidla kanye. Exactly. Ke ngi-order ama-starter. La restaurant yayibiza because ama-starter nga-order I want something 170 something lapho. Okay, ke ngi-order yes. Ke ngi-order alethi bimngeza kuze ngoba ungisendela futhi isithombe sokuthi uya drive ne. Okay. Ngilinde. Imake njengoba wakade uhlangana naye sejwayele ukuthi akhokhe yena. Khona yini la khona wake wakulindisa wangafika before? No engakazi. Akaza yenze leyo nto. No isikhathi esiningi wejwayele ukungithatha from eRes yabo. Okay. Yes, wejwayele ukungithatha khona sihambe ndawonye vele. Yeah. And ayikho into akayenza engasenza ukuthi
ngicabanga ukuthi this time angaze ngilindise isikhathi eside kangaka kwenzeke lento eyenzeka. So umuntu omthembayo nje. Yes, umuntu bese ngimthemba. Okay. But benginalento yokuthi why ngangikhombisi kubo and stuff ukuthi ngithi into engizoyi-addressa ke namhlanje. Okay. Hayi ke sifike ke okay ngi-order ukudla kufike ukudla hayi okay ngidle hawu umuntu uyeza yabo manje senginanokucela lo ukuthi ku late akafiki sengize ngithi at least ke akafike akhokhela ukudla ngihambe because njengamanje ngistakile la angikwazi ukuthi ngihambe ngingakhokhile. Hayi shothi wethele elefika lezo buthi right ngisa-right senginqane ngisho uku-order okunye ukudla because umuntu akafiki but ule ngithembisa sengize ngicikekile. Hayi okay angithi mangihleli la ngibhizi ngichofa ifone hayi ivele ifone yami iphelele ibattery. Iphelele ibattery ifone yami akafika umuntu and mandilo muntu angakamazi to a point lapho sengazi inamba yakhe ngekhanda. Hayi ke ngilinde uwaiter lo wethu azagcina sikhuluma nemanager ukuthi kade mose ngifikile la ngihleli and abo angisa-order angikhokhi futhi angisenzi lutho. I think isikhathi kwasokosha u10 ukuthi ke ifone angasenayo. Neyasho ngalazi. Ay okay. Silinde. Okay bafika manager ne-waiter azobuthi ngisa-right ngisho ukuthi ngivele ngisalise ngichaza udaba lami ukuthi and manje angisakwazi ukuxhumana naye ngoba ifone kanje. Bangibuza wathi sisi ungakhona nje mase kuboleka ifoni ukuthi uzama ukumfonela umbuzo ukuthi useyeza noma enzeke indlela yokuthi akhokhe la. Lapho inamba uyazi ngekhanda. Inamba ngiyazi ngekhanda. Hayi ngisigcine sengicabanga ukuthi okay njengamanje into engangcono ukuthi ngifonele nomsekhaya nongabangani. Hayi okay. Ngizama ukufona ekhaya because inamba yasekhaya ngangazi inamba yamavela. Okay ngimfonela uma inamba ingeni. Ngimfonela uma inamba ingeni. I think nayo not ukuthenga ngeni wengayibambi. I think nawo sekulate kakhulu ukuthi answer my calls ne. Hayi ke ngizama ukufona lutho. Ngizama abangani bami eRes. Let's find out nabo njengamanje basemaklabhini amafoni abanakile. Hayi ke kugcina sekuqhamuka bandla esinye isi-aram senkosi esafika lapha sasho ukuthi sicela ukungisiza mina but kuzoba nendlela ekufanele ngiyikhokhe ngayo imali yaso. Umlisa? Yes, umlisa. And kwangayena umlisa wala eMzansi. Kwakuwumlisa nje wasekudeni yes wasekudeni. Hayi okay. Afike futhi inkosi yami afike akhokhe ke ibill because ibill ayi2 something ukuthi angiphethe ikhadi ngiphethe nefoni isicishile yabo kwakuthi mkahlahla ingeke kwangayona imali enkulu ngoba ngagcina ngi-order ama starter kuphela namanzi sorry. So ayike afike kumlisa akhokhe bese sehamba. Uma ngiphuma because wa-offerisha ukuthi usacela ungishiya la ngihlala khona. Mangiphuma ngiphumele like ngaphandle kwe-restaurant umlisa lo akade siza kumina ubanjwe amaphoyisa kuthiwa ubanje egqekeza imoto or something ngani noma beyintshontsha noma benza. Umlisa lo kade kulindisile. Lo kade ngilindisile for like plus or minus 3 hours. Ubanjwe amaphoyisa. Yes, I think khona la because kule restaurant kwafika kube indawo la bese lapha ezansi ukupaka imoto. Shuthi wanganoma egqekeza leyo moto leso or something. Hayibo. Hayi ke ngithi ngiyazama ukuya kuyena kubuza kuthiwa sisi uyamazi yini lo muntu lona ngoba umuntu vele obevele kade efuneka ukuthi vele ubambe imoto and stuff ngithi yo. Hayi okay ahambe naka amaphoyisa. Manje angithi lo muntu lo obese offerisha ngilokho ukungihambisa eRes useyabuza manje sesikwenzakalani mase ngiyachaza ukuthi hayi lo bhuti lona uyena bengimlindisile njengamanje bamthatha amaphoyisa bathi wenza kanje asho ukuthi ngisalidingana usizo lakhe. Hayi ngingazi ke mina noma ngihambe ngala noma ngihamba nale ngimaziyo yini ngithi mina hayi seku right athathe inamba yami athi siyobe sikhulume lo bhuti lo bengisiza ngagcina ngathola futhi igama lakhe. Hayi mina sengihamba nalo oyobosha njengamanje angithi ngiyamazi ngimkhonzile mos ngisalinda ukuthi explain ukuthi wenzakalani because angiyikholele lento abathi uyenzile. Hayi okay sihambe se-police station ngihlale naye hlale bese ngithola isikhathi sokuthi ngihambe ngokukhuluma naye ngimbuza ukuthi kwenzakalani and stuff athi yena athi akangazi amaphoyisa wangixoshe akangazi yena yena beyichithela isikhathi and stuff. Ay
ngidideka ukuthi kwenzakalani manje. Uyakuphika ke futhi manje. Uyangiphika ke manje ukuthi sakangazi angixoshwe lana ngifunani lana bengingaboni mina ukuthi bedlala yena. Ngibuza usigcine kwenzakaleni because bekufanele abuyafika e-restaurant asho ukuthi yena bekufanele ngibone nami umuntu medlala ngami. Wathi nami ngilambe kakhulu nguthathekile. Hayibo asho zonke izinto ezibhlungu lezi. Hayi ke mangithi okay ngisahleli lapho e-police station because senginento ukuthi manje engizoswa kanjani ke manje la ngeres. Ifoni yami esacishile still anginamali anginalo ukuthi hayi shame ngisahleli ngilindile kanjalo kuqhamuka usisi wami. Athi usisi wami hayibo uzokuthi umuntu wakhe uboshiwe and stuff. Usisi wami nje wakude. Hayibo. Esingajwayelene naye sithi ngihlala eres angithi abantu bangasekhaya nje abantu sibengakhulumi naye ngithi mina uphunda kuboshiwe bese ngiyachaza la baba la mama. Oh la mama okay. Sithi umuntu cousin kahle kahle. Umzala. Umzala. Yes. Hayi ngithi mina ngimchazele istory sami kodwa ngibe nethemba ukuthi hayi ngoba usekhona shothi sizokwazi siphindele emuva. It's either siyekhaya ke noma siya eres. Yeah. Hayi okay ngithi hayi ke hlala ngiyakulinda ke ngena ngaphakathi wokwenza into eyenzayo ngizokulinda la ukuthi mase siphume mngani because nami i-situation yami kanje. Athi okay ukuthi na ngathi une stress salo muntu ayakuyena. Ayahamba lo muntu ayakuyena uthi boyfriend yakhe. Yeah uthi boyfriend yakhe. Kodwa akasho ukuthi ubani. No akazi angibuzanga futhi nami. Okay. Because nami i-stress sami sokuthi manje okay ngisiwa kanjani lana why lo bhuti engiphika kwenzakalani yabo. Okay fine mase sesilokhuzile okay ngimlinde angene ngaphakathi ahambe ayokhuluma nomuntu akhe futhi nami angibona ukuthi umuntu muphi ke abuye ngaphandle asho ukuthi yena isimo sikanjena mase ngimangaza ukuthi why lento ekuthiwa yenziwe iboyfriend yakhe kuyilento eyenziwe lo muntu ebengicabanga ukuthi iboyfriend Nkulunkulu ekulo muntu acabanga ukuthi ilo muntu okay izitori zafana manje. Yes okay hlaya phansi ngithi mina ungiqali ngisho ngishibuza ukuthi ubalo asho ukuthi usibani wangasibani ngisho ukuthi okay uhlala kuphi hayibo igama liyafana yabo nje indawo ahlala kuyona indawo athi usuka kuyona kuthini iyafana okay mase ngiyambuza ukuthi mina udrive imoto enjani asho ukuthi hayi drive imoto ezihlukene lento ibihlezi yenza kumina ukuthi bra uneminyaka eyi21 uthi nomuze Hillcrest ushintshe imoto kwenzakalani yes wena 21 at that time ngo 2019 na 21 so ngithi mina kwenzakalani kodwa kumina wele ethi yena amafa ababo wakhe yabo wathi izinto ezaphuma kubaba wakhe hayi mase ngiyazichaza story ngithi mina yazi ngenzeka ukuthi kahle sigile umuntu oyi1 athi wena nosidlevela uhlezi uyathanda ukwenza izinto kungathi wena ngathi sokuyisikhathi kungathi nje fanele inake wena ayikho into eyikhulumayo mina la mfana uyangithanda nje and sathi ngithi mina hayi okay ngicela sithola indlela ukuthi senze njani sigoduke sihamba athena akafuna ukuhamba uzole nomuntu wakhe ngazi uzoba nebail hearing kusasa nje and stuff kube nezitori nje kodwa futhi kungathi mhlambe sengiyamcunuka ngoba sengikhuluma indaba ukuthi kungenzeka ukuthi lo muntu esikhuluma ngayo umuntu oyi1 and ungikhohlise kanje okay hayi ke ngihlaleke nami le police station sihlale kuzukube nje kwakuyikhathi ngabo 2-3 azathena uyahamba yes Sure. Lapho ngiyagodola ngithi ngifake ihili nengobe emfishane ngoba ngithi ngiyakwi-date nogayi ngiyagodola ke manje kungathi mhlawumbe ube lo mqondo ngathi noma wesekhathele yini cousin noma wesenjani kungathi ubuye lo mqondo ke manje ukuthi hayi ufuna ukuhamba hayi ngithi mina ngizokunceka uzohamba nawe la uhamba khona ngizobe ngikhona uma usekusefaya ngiyahamba nawe okay avume ke sihambe mangifika athi asikwazi ukuya resi yami because wengayiphethe ID uma ukuthi uyivisit kufanele ungene nge-ID yes because wengena sisopha okay sigcine sihambe sesiye ekhaya hayi ke mase sasifika ekhaya sifike silale kuvuke ngakusasa hayi umuntu akangikhulumisi hayi nje hayi ngakusasa ekseni okay umuntu angikhulumisi nami nje ngisadidekile ukuthi uma kwenzakaleni izolo yabo kuningi hayi sengijajile ifoni hayi seku right manje hayi ke emini athi uyahamba futhi uphindele police station ngithi okay ngoba ya driver vele sicela ukuthi uhlala usala usungidlula usungishare athi ke uzoqala police station ke noma la eboshele khona lwabhutlana aqale khona adlula amthathu ngoba ngathi use right mase eshiya mina hayi ke mase okay mase sidlule siyamthatha lo
Shuthi lo guy athi usokuthi hawu mina sengifunani futhi emotweni yabo athi yena sihlangene ngaye besifuna imali nje kuyinto eziningi nje wase wathi usisi wami ke hayi ke shuthi mina into engiyenzile ukuthi ngithatha indoda yakhe ngoba mhlambe nginomona ngempela ayiphilayo nje ne staff hey kwayinto enkulu hayi ke kodwa wagcina ke uGuy ke eseshila ukuthi engeke akwazi ukuhamba nathi ngoba ngimtshela ukuthi mina usisi wami lo and besingazi ukuthi bayazana washo ukuthi yena ubethanda yena mina nje indaba yami nje akayazi nje futhi akayikhulumi bangishaya kanje bawuthi kuleyo police station again sekungakusasa ke kodwa ke kwakungcono ke ngazama ukuthola indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyeleke eResi ke mase sengizwa futhi ngezinye izinyanga ezilandelayo usisome sengixoxela ukuthi ayike wakwenzeka ke naye kanjalo angimazi noma ngathi uGuy lo weshadile ngathi weshade futhi umshado okuthi uplan umshado uplaniwe abazali bakhe and stuff so yonke into eyenza wenziswa ukuthi yonke into eyenza wenziswa ukuthi ufuna abazali bakhe mhlawumbe bayiminyekise lento yakho umshado and stuff kodwa umzala wami wachaza ukuthi isituation yabanjalo kodwa ke futhi bagcina sebeyilungisile into zabo sewe right bahlukana kanjalo ke kodwa umzala wami sagcina sesixolele naye because sabona ukuthi akekho umuntu onelungelo sahlukanisa abantu bomndeni manje ni right ke nomzali yes sasakhuluma noma khona ukubone nje ukuthi uthi kusisikhathi angithembi ngabantu ethanana nabo uthi akafunda ukukhuluma nami masindawonye noma yangiavoida kodwa nje sizoba right. Ufundeni nge-relationship egcwele amanga? Ngifuna nokuthi nje angazi nama I think mina ngumuntu othemba kakhulu because into eyangishaya kakhulu lapha yana ukuthi ngimthemba ukuthi uzokwenza uzogcina isithembiso sakhe methi uzofika restaurant. Kwakufanele ngiqale ngibone lapha ukuthi hawu cha ke kodwa ke 1 hour nanokuthi angithi wejele umuntu odlula ukungithatha eResi makuthi siyaphuma out why namhlanje sangihamba uzongifica khona eRestaurant ngiyeke nje ukuthemba kakhulu nje nabantu nje ingafunda izinto eziningi nanokuthi into umuntu akutshengisa yona ungaboyithemba okwenza sure ukuthi lento ayishoyo isuke iyiyona ngempela. Ungathini kubantu besilisa abanamanga kakhulu mhlambe indlela ongabacela ngayo ukuthi abayiyeke lento abayenzayo because asithandi singama females? Abantu besilisa into engiyibone mina bayicabangela bona kakhulu because yabo lento eyenzeka lapha sesingekho isidingo uma ukuthi mhlambe wengibone ngathi nguthathekile kakhulu noma mhlambe ngumuntu othanda izinto into engayenza okungafanele ngishiye ngoba vele ngase ngibona ukuthi kwakumuntu ongayimisele ngami into engayisho nje kubona ukuthi ungabi selfish ngoba lento oyenzayo kulo munye umuntu wesifazane unosisi nawe uno cousin nawe unomzala sazozala futhi namadodakazi yes ungaphatheka kanjani mase lento yenza kubantu mase beyenza kumuntu osondelene nawe mina angiyazi lento so manje umlisa lo akakwenzanga waba nenzondo kubantu besilisa no yazi ukuthi akakwenzanga lo ngoba namanje nje ngisawu umuntu ongenankingi nama relationship ngihlezi nginokuthi mina ngikholele ekuthenini into eyenzakalayo kusekunesizathu because into engayifunda ukufunda ukuthi fanele ngikhona ukuyinakekela if ukuthi konke engiyifunayo fanele ngiyisebenzele ngiyithole ngendlela yami ngokwakho ungazulinde ngingaze kuba ukuthi nginokuthi ayi usibani uzongenzela yes so yakufundisa ukuyimela kahle kahle ngiyakufundisa ukuthi njengomuntu wesifazane ngikhona ukuyimela manje relationship okuyona ikanjani amanga khona noma ngeke uzwazi ngaphandle ukuthi soliqinisa ukuthi amandla awekho yini kodwa nje umuntu enginayo njengamanje umuntu owenza sure ukuthi nginayekelekile umuntu owenza sure ukuthi ngisho ngingamthembi uyaqhamuka nalo iqiniso wenza sure futhi ukuthi izinto engadlula kuzona angiphinde ngidlule njengamanje engayisho nje ukuthi njengamanje relationship ngihappy right I'm sure ngaza ngishare restaurant I'm sure ngaza ngishare njengakudala ngeke kanjani manje no ngithi ngaza ngishare restaurant ngeke ngize ngikhale yeah but ngibuza ukuthi msho ukuthi sogikiza ngekudala ngalokho ke asikakafiki lapho ngoba into yethu sayintsha kodwa nje umenza ngalendlela nje singagcina sengingaseyena uMsemkhize usuwahila ke kodwa enhlizweni ngamanga bhudiza indlela aphila ngayo ngalo lasuku nje lokugcina ukuthi azaboshwa
Kona kunzima kakhulu uma ukuthi sihlangene somndeni sokuhlangana nalo cousin ngoba yabo kubuye lokho. Kodwa ngibe ngithi mina ayi man yabo asikho isidingo songilonga ukuthi ngimbambele inhliziyo akwenza wakwenza okwakhe lokho and uNkulunkulu uzodila naye mas. If uyalithola ithuba lokukhulumisana naye umlisa lo wasekuqaleni ungathini mhlambe kuyena? Noma imapha amazwi ungafisa nje ukumshiya nawo? Ukuthi ukube wengekho happy ngesinqumo sabazali bakhe wengenza kangcono nglalento ayenza. Yes. Ngolunye usuku nje mawukuthi uhlangabezana nesimo whereby akwazi ukuvuma noma aphike abokwenza kangcono noma angenzi into ezohlukumeza abanye abantu. Sabonga kakhulu ukuthi usivakashela kuhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu sisi. Mbukeli lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.